Hayi mama, kumele ubuyisele iy'nkomo emumva manje. Hayi bo, ngobani manje? Kunzima ma emumva, ngifuna ukubuyela ekhaya mina manje. Awuthi ukungichazela ngizwe kahle. Inkinga yami ma ukuthi ngilala nenyoka, ileyo nto engakusho kuphela nje. Hayi bo, kanjani ngoba wena ushadile unomkhwenyana? Amanga nje la ungitshela wena angizwa kahle lento oyichazayo. Hhayi kunjalo-ke ma, wena uma ucabanga nje ukubona ngingabambi yini ukudala lokho ukuthi ningabambi lesi sikhathi esingaka-ke sishadile-ke naye-ke umyeni wami, yini indaba edala ukuthi ngingabambi ngoba sekuphele u-6 months mina ngishadile manje, angibambi angenzi lutho. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu sesikhipha izimfihlo ku-Black Life TV nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisemncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kumama wakhe. Sawubona unjani? Yebo, sawa sisujani. Ngiyaphila. Cobingela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukile emakhaya, mina ngiqhamuka eShowe. Qhamuka eShowe. Yebo. Uzohlala kulesi sihlalo eShowe isekhaya noma usebenza khona uhlala khona futhi? eShowe la ngiganele khona emzini wami. Yebo, ngihlala khona futhi nomndeni. Hlala khona futhi. Yebo. Okay. Manje ubekwa yini-ke kulesi sihlalo sobukhosi? Hayi engizelela ekhaya ngizokusho ukuthi ela ngikhona le ndawo engikuyona emzini wami angisathandi ukuhlala ngizocela umama abuyisele iy'nkomo emumva ngoba kunzima la ngikhona. Okay, asiqaleni la ekuqaleni. Usunesikhathi esingakanani ushadile? Ngina-6 months ngishadile sisi. Una 6 months? Yebo. Ima-ke umyeni wakho uhlale naye kulo 6 months bungahlali naye all along? Ngihlale naye kulo 6 months nje. 6 months awusalindi nanonyaka? Yebo sisi. Yini? Hhayi inkinga yiningi kakhulu. Ngicela uyibale nje nobukela ekhaya asho ukuthi hhayi kufanele lo 6 months ufuna ukuphuma. Okokuqala nje sisi, hhayi emini kuba right, sihlale nje kahle ney'ngane ehambe emsebenzini. Mehambe emsebenzini hhayi nje kube right egcekeni, kodwa mesizobuya ntambama kumele sisilale. Mina ngilaliswa egumbini elimnyama, ileyo nto engixaka kakhulu. Yingakho ngithatha isinyathelo sokuthi kumele ngize la ngoba ngelinye ilanga ngake ngalala egumbini elimnyama. Ngathi mengithi ngiyaphaphama ekuseni, eceleni kwami sekukhona inyoka. Mina ngitshela ukuthi ngilele kuleli gumbi elimnyama, hlezi angivalela kulona umyeni wami, ngilala nomyeni wami, kanti angazi ukuthi sengilala nenyoka. Okay, asiphindele emuva. Leli gumbi elimnyama yaqala kanjani le ndaba yokuthi uyolala igumbi elimnyama and wena wavuma kanjani? Bekunokuthi uma ngisendaweni yami ethi ngeze ikwazi ukuthi ngilale naye, angihambe ngiyolala kulona leli gumbi leli. Yini okay, so ukholelwa ukuthi uma usesikhathini fanele nihlukaniswe? Yebo. So mawuthi limnyama alichaze leli gumbi limnyama kanjani? Ngathi nje sisi limnyama leli gumbi, ngathi kurawundi, amawindi awekho. Awekho amawindi. Mengithi ngiyamemeza ngizomemeza kuzosabela abantu ngoba akekho umuntu ongizwayo. Khona isicabha kuphela? Khona isicabha kuphela, limnyama nje igumbi. Ngize sengibona ekuseni nami ukuthi hhayi sekusile-ke. Ngalelo langa mhla ngibona inyoka yilapho engaphunyuka khona-ke nami-ke. Ngabona ukuthi hhayi le ndaba le lokhu ingidla kancane kancane angize ngizoyibika. So manje ngoba uthi ulaliswa kulona mawukuthi usesikhathini, kusho ukuthi inyoka idla igazi lakho luba sesikhathini? Yebo kunjalo sisi. And then mawumbuza lo mkhwana wakho? Hhayi, akafuni ngisho ukuyiphendula, uvele ethi nje sobuye sixoxe ngoba njalo sihluka sixoxa kahle mekusemini. Vele ekuseni sihambe emsebenzini, mebuya kuyalalwa kanjalo. Nami ngigcina ngasazi ukuthi ngizoyikhuluma ngithini ngoba ngiyasaba ngisho ukuyoxoxela omakhelwane indaba zala engiganele khona. So inyoka khathi uyibona wenze njani? Ngathuka, angisikemanga, angimemezanga ngoba vele
ukumemeza kwami ngeke kuze kusize ngalutho. Ney'ngane suke zingekho ekuseni sey'hambile ziye esikoleni ngihlezi ngingedwa la egcekeni phela. Ngathuka, ngangakhombisa ukuthi ngiyayibona. Okay, no ngiyakuzwa, but-ke tell me something. Ngoba uthi-ke na ungena kuleli gumbi elimnyama ukuthi usesikhathini. So manje ngithanda ukukholwa ukuthi usuke ufaka iphenti nepheda ngithi. So ubona kanjani ukuthi-ke na kukhonto eyenzakalile kuwena? Igazi ulifica lisakhona kwenzakalani? Igazi ngilifica ngabe selingasekho seliphelile kumina. And nanokuthi uma mhlampe kade ngikuyena umuntu wami nje, uma ukuthi kukhona okuhleli ngaphakathi esiswini, ngithi sengibuya kulelo gumbi singingenzeki lutho, kungaboni lutho ukuthi kukhona okwenzakalayo ngoba phela kade ngahlala kulo muzi lo, kumele ngabe phela khona okukhona mhlawumbe ogijimayo egcekeni. Angiboni lutho, akwenzeki lutho. So usho ukuthi-ke noma ade ucabanga ukuthi uyithwele makwalala khona ubuye usu-empty? Ngibuya sengi-empty nje. And umyeni kahle nje inyoka ingidla ngaphakathi, into engayichaza sisi leyo. Uze ushade naye umyeni wakho nahlanganaphi? Ukuhlangana kwami naye sihlangane edrobheni eshowe emsebenzini. Bese Yini wayethanda ngaye? Into engiyithandile kuyena uyanakekelana and unalo uthando. Noma sengicela something uyangenzela. Kodwa bengazi ukuthi phambili ngizodibana nezinto ezikanje. So manje why ungamhlalisanga umama phansi wathi ma kuno A no B no C? Indaba ukhetha ukuzalana, why ungakhulumanga naye uma wakho ngoba phela uma wakho? Into engibonayo, omama bavele bathi hlala emzini wakho noma kunzima, kuyabekezela noma sekunzima. Kumele ngize ngifele khona ngani. So uma wakho cha uzoyithatha kanjani le ndaba mase umchazela yena? Sesangazi ukuthi uzoyithatha kanjani kodwa inzima le ndaba and angazi ukuthi izoxazululeka kanjani. Uyena uzokwazi ukuthi kumele angixazulule le ndaba le. Ngiyahluleka. Ngichazwe le part le uthi-ke na akabuyisa iy'nkomo. Zisakhona phela senashada. Manje ngiyakuzwa ukuthi-ke na aphinisela iy'nkomo nifuna ubuze ekhaya. Kumele ayibuyise sisiy'nkomo phela ngaze ngimzalele nje. So umali leyo nto leli uzoyizwa? Angiboni ukuthi uzoyizwa futhi ngeke aze yizwe. Ubaba uphi? Ubaba asekho. Ubaba asekho. So today sifonela umama siyamtshela ukuthi-ke ucela aphinisele iy'nkomo ngoba wena uyahlukumezeka. Yebo. Umyeni wakho uyazi ukuthi ula namhlanje? Cha, akazi. Akazi? Yebo. Okay. So ready sifonela umama? Yebo, ngiyacela. Yo, babukele emakhaya, asimthinta umama simuze usuzothini yena ngalolu daba. Indodakazi ithi ayisakhoni, mama aphinisela iy'nkomo. So ready ukukhuluma naye? Yebo, sawubona. Sawubona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa Black Life TV kuhlelo uthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma kunake. Ngiyabonga. La e-studio ngihleli nendodakazi yakho ithi-ke nakunodaba afisa ukutshela lona. Ungakwazi ukumlalela? Kulungile, ngizomlalela. Siyabonga. Sawubona ma. Yebo, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Daba luni lolo ngizela nalo manje? Hayi mama, kumele ubuyisele iy'nkomo emumva manje. Hayibo, ngobani manje? Kunzima ma emumva, ngifuna ukubuyela ekhaya mina manje. Awuthi ukungichazela ngizwe kahle. Inkinga yami ma ukuthi ngilala nenyoka, ileyo nto engakusho kuphela nje. Hayibo, kanjani ngoba wena ushadile nomkhwenyana? Amanga nje la ungitshela wena ngizwa kahle lento oyichazayo. Hayi kunjalo-ke ma, wena uma ucabanga nje ukubona ngingabambi yini ukudala lokho ukuthi ningabambi lesi sikhathi esingaka-ke sishadile-ke naye-ke umyeni wami, indaba edala ukuthi ngingabambi ngoba sekuphela u-6 months mina ngishadile manje angibamba ngenze lutho. Hayibo, kuzomele umkhwenyana ngimfonele ngizwe kahle le ndaba le. Ngizwe nje kahle ukuthi ngempela kanjani.
Angayenza kanjani into efana naleyo? Hhayi angikukholwa mina mntanami, angikukholwa nhlobo. Ma ungamfoneli, Nhlobo nje. ungamfoneli ngoba nami angimtshelanga nje uba ngize la. Ngoba ngiyasaba, ngisabela impilo yami. Ungamfoneli. Ngizokholwa kanjani-ke mina? Ngizokholwa kanjani ukuthi wena awuzange uzumtshele? Lento iyiqiniso, ngizoyikholwa kanjani? Ngoba phela into uma iphakathi kwenu nobabili, fanele nami uma ukuthi wena ukhona into khona something olwenzekayo. Ngeke kube ukuthi phela kahle. Cha, ngane yami ngeke. Ingoba ngiyasaba, ma, ingoba ngiyasaba. Hayi, okay kulungile, hayi ngizoba kuwena ngizwe kahle ukuthi uthini ngempela. Ngizwe kahle lo daba lwakho. Ngoba njengamanje nje hayi ngeke. Kodwa-ke mina manje sacela lilunge-ke udaba lami, ngifuna ukuphindela ekhaya nje ngisaphila ngisa-right. Angikwazi nje ukufela into engayiboni mina. Hayi, ngiyakuzwa lokho kodwa nje hayi mina angiyiboni kahle ngempela lento eshoyo. Angiyiboni. Ngiyakuzwa mama. Hayi ngeke ngane yami. Hayi kulungile-ke solokhuze sobona ukuthi senze njani kodwa nje ukuthi kuyele inkomo umkhonyane engazi hayi ngeke. Hhayi kodwa kumele ukuthi uyibuyisele, ngeke. Kokumele impela. Awumtsheli ngani ngegumbi elimnyama? Angizwa kahle lento efonini mina. Ngempela mangilala ngisho nasegumbini elimnyama, ngilaliswa khona egumbini elimnyama-ke. Mina mengisendaweni yami mina ngilaliswa egumbini elimnyama. Hayi ngane yami impela kuyangithusa impela lokho. Ingakho ngithi ngifuna ukubuyela ekhaya ngoba kuningi. Hayi angikholwa nhlobo mina yileyo nto leyo. Ngisazozwa kahle kumkhonyane eqala bese-ke siyayikhuluma kahle sicacile le ndaba ngeke. Hhayi kodwa kuyomele ilungile, kuyomele ilungiswe ngempela nje. Hhayi sayilungisa uma ukuthi into eyiqiniso. Kulungile. Yebo anginankinga ma. Okay. Sawubona mama. Yebo. Uzizwa kanjani ingane yakho? Ngizwa unqaba indaba yokubuyisela iy'nkomo. Hayi angiyithembi mina lento, angiyizwa nje kahle. Angimuzwa nje kahle ngempela. Esikhathini esincane kangaka esahlele emzini sekungitshela ukuthi sekwenzeka izinto ey'njengalezi. Hayi iyangithusa kodwa futhi angiyikholwa. But-ke ngoba phela indodakazi yakho le yini idalwa yini ukuthi ungayikholwa, ijwayele ukuqamba amanga? Noma yena engajwayeli ukwaqamba amanga kuwukuthi izinto uma bezenza noma bengitshela izinto bangitshele benomkhonyane. Kodwa manje mese eqhamuka yena yedwa, hayi angikholwa, angibi nakho ukuthemba. Kodwa le angithi uyayizwa ukuthi yena ihlukile ngoba uthi emzini bamlalisa egumbini elimnyama. Mayisesikhathini kunenyoka emuncayo, singasho kanjalo ngoba uthi uvuka igazi lingasekho. So manje ngoba Yebo. So manje kena ngoba eza yedwa ingoba uyasho ukuthi usabela impilo yakhe. So ngibona le phathi le ukuthi ngekwazi ukubuyisela iy'nkomo. Iy'nkomo inkinga ukuthi mhlawumbe ayisekho vele noma iy'nkomo zona ikhona noma engasaphelele. Ngoba kuke kwaba nezinto esike sayilungisa ezithile ngoba phela njengoba nje sekuyena esemzini iy'nkomo ibambele yena ekhaya. So-ke sike sathi ukulungisa ezinye izinto nje ngazi iy'nkomo ezithile sikwazi ukukhokha lapha nalapha sipheshe. Kodwa-ke manje-ke uma esezosho udaba olunjengalolu, njengoba nje zingaphelele ngizoyithatha mina nemali yokuyibuyisela ngoba kukho mali engiyitholayo angisebenzi, akukho lutho nje engikuthembile. I know Manje indaba yakhe iyangithusa ngempela. Manje ngoba uthi uzofonela umkhwenyana, ucabanga ukuthi umkhwenyana uzolikhipha leqiniso yena? Noma-ke ngingazi noma uzolikhipha noma ngeke kodwa khona kumele ngazile mina ukuthi umkhwenyana uzokwenze njani, uyayazi lento noma akayazi. Okay. Iy'nkomo ngicela ukubuza mhlawumbe kusele ey'ngaki, wayifike ney'ngaki, wasale ey'ngaki? Ngoba uthi uyidayisile ezinye. Phela njengoba nje wamthola vele esayintombi, wakhipha vele washaya zaba 11. So njengoba zaba 11 nje sake njengoba beshada kuyathathwa ey'nkomeni vele ey'thile kuthengwe ifenisha yomshado, kuhlanganiswe nalapha kube khona iy'nkomo ey'khishwayo njengey'nkomo zobuhlobo kanje. Yayithathe kuyona futhi le nkomo le. So-ke azange besaphelela-ke njengamanje inkomo esayisele nje zu-7. Zu-7. Hayi ngizwa kahle. Kodwa-ke indodakazi yakhe iyayidinga bakithi support ngoba uyasho ukuthi kulo 6 months kube nzima kakhulu kuyena elaliswe egumbini elimnyama, like impilo yakhe akayi-understand ihamba kanjani.
kunzima khona impela angifuni ukuqamba amanga kunzima. Manje-ke nami-ke sekuwumthwalo vele lo wami-ke ngoba phela nami ngapha njengoba sekufuneka ukuthi ngibuyisele lezi nkomo sekuzongena ey'ndlekweni. Buyisela wona lo Kumele 7 okhona. Manje umkhwenyana yeke awuvume phela lo 7. Kodwa-ke phela ngithi at the end of the day uyena ulo indodakazi yakhe ehlukumezekayo. Hayi kulungile mama sizobona ukuthi senze njani ngoba nalisu lokuthi sibone ukuthi senze njani kodwa nje angizwa kahle le ndaba le. Hayi. Yona ingane yami ngiyayizwela impela ngoba lokho ebhekene nakho kunzima nami impela ngazama ukuthi ngibe nendlela yokuthi iphume kukho kodwa nje kunzima ngempela. Hayi. Siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Okay ngiyabonga mama. Okay, siyabonga. Umama wakho ngathi akayizwa le ndaba. Uzoyenza nje icebo lokuthi akukhiphe kulo mshado. Angazi ngendlela emanqikanqika ngayo angazi. Injani i-relationship yakhe nomkhwenyana? Hayi bayezwana impela kakhulu bayezwana. Manje iphathe engithusayo yokuthi uzofonela yena ambuze. Leyo nto leyo ngiyifaka impilo yakhe engcupheni. Yiyo kani ngizofaka impilo yami engcupheni njengoba ngizela ngihambe ngingashongo vela akazi ukuthi ngila. Akazi. Sengisaba kakhulu njengoba esho manje uzofonela yena embuze ngayo yonke lento leyo. Yo, okay, so mawusuka lana uphindela khona emzini wakho? Akukho konke engingakwenza. Uzophindela khona. Hayi asithembe ukuthi yena umama uzoyithathela phezulu le ndaba. At least ahambe utshela umalume. Umalume msho bazokwazi bona ukuthi benze njani. Ngithemba kanjalo futhi ngifisa nje singase ngahamba kanjalo. Hayi. Yo, nizwele ke babukele emakhaya ukuthi umama umanqikanqika yizwa le ndaba yokuphindiselwa kweinkomo ngoba phela uthi hawu bese isebenzile nje iziphesha lapha nalapha manje uzoyithatha futhi ayiphindisele ezinye. Kodwa akasithemba ukuthi udadewethu uzothola usizo akwazi ukuthi aphindele ekhaya aqhubeke nempilo aqale kabusha futhi. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there Black Life?